We Macingwane, we Ngizwe, Ngizwe Nkosi Mlando Mchunu. Cha mfowethu, umfoka Sigananda lo phasi eSouth Coast kwelamabhenanyawo. Cha mntakababa ngithi angibuze lana. Khona isikhathi la owathi uphuma emgidini wezangoma owawukhona, wahlangana namaphoyisa endleleni uhamba nomama, akubuyisele eceleni ase eyakukhuthuza. La okwawa khona idombolo lakho nomlenze wembuzi. Ngikhumbula ukuthi wawamangalela lawo maphoyisa. Ngiyafisa mfowethu ukuzwa ukuthi agcine egwetshiwe na noma lagcina likulahlile icala. Cha mfowethu silokhu siseduze nawe sikweseka. Ngicela ungibhalansise Macingwane. Ngisacela ungibhalansise baba. Ngicela ungibhalansise ngqolo endala. U-keep quiet lo umfo kaSigananda. Uzenda ziyamshiya umhlambukazana usile ujike ebhendeni masala bekhala abangemumva. Usehla senyuka njengento yomntwana. Ngiyabonga.